Bonahala le nna ke tsoha. Kwabonakala nami E se ngivuka. bohlale ba ka le tsebo ya ka. Kungesukuhlakanipha kwami E le mohau wa nokwazi, mme. kepha umhawu kamama. Kasheno tje mme wa nghopotsa. Umama Ha ke fihla uyangikhumbuza. thutong ya bapostoli ba 12. Bangisembizweni Ke qala ke kgumama pela priest bana beso. Ngaqala ukuguqa Ha priest a mpotsa hore ke a dumela na. Wangibuza ukuthi Ho tshwara ka ngiyavuma. tsela ena. Ukuhamba Ka re ngale ee ke a ndlela. dumela. Ngathi yebo Jwale kasheno ngiyavuma. tsena bana beso. Namhlanje Se ke tshwere bodadewethu, ballpen e eh, kgubedu. ngiphethe i-ballpen Ke tseba ho tshwaya elibomvu. diphoso Eh, ngibhala le tse iziphoso lokileng. ezilukileyo. Empa ha ba fihla ba babedi ka hara motse wa ka, Abababili ba ile ba njwetsa ka bodadewethu, pholoso ya moya, bangitshela le ho tla ngosindiso sebeletsa ba heso lomphefumulo, ba sileng dinama. nokusebenzela Ke abakithi ho lebetse hoo kaofela bana beso. Eh, konke Ke shebile bodadewethu. diphoso tsa thuto Eh, ena. ngihleli Ke tlo ikopela iziphoso. kasheno mme wa ka Ngizozicelela hore tsohle tse bodadewethu. senang bomodimo Konke okungena ke di kenye ka hara bothito. mokopoti o Eh, kileng wa ke kene ntshupela ka ona, phakathi komgodi. hore ha o kwala kwale ka ha ona kaofela. Awuvale, kuvale Jwalo ka ha ke tlile konke. tulong ena ya Tutuza, Bangizela ha ke a tla tla bona itakane. tulo ya Tutuza. Mme o Angizobona mphile diary ya hore ke itakane. tsamaye ke kena ntlo le ntlwana. Umama uthi Ke ba ngingene bolelle ka indlu Modimo lentswe a nendlu. nang le teng Eh, ngibatshele tshimolohong. Ke a leboha le nna kasheko Ngiyabonga hore nna ke tlo inkela namhlanje. diary ya ka e Eh, ntjha. nami Ke ngizolanda tsamaye ke yo i-diary sebetsa. ukuze Hoba mme ngiyosebenza. mphume tshimong. Ngoba O ile a ubaba mpha peo, ungithumile. a re ke tsamaye ke yo e jala. Uthi Ho bonahala peo ho nna e bolla ka hara Ubonakala letsoho la ka. imbewu. Eh, Hobane ha ke mo ngesandla mamedi sami. motswadi wa ka, Eh, se ke mo ngimlalele holela. umzali, Ke a leboha. Sengimdala nakuye ngiyabonga. Ngibonge. Ngilebohe. Ngibonge isikhathi Ngilebohe nako. nomzuzu Nemutsotso. engisithola entambama namhlanje. Engifumanela phirimane ya Okokuqala kajeno. ngizobingelela Sa pele ke tla dumedisa. Kubazali bami. Ho batswadi. Ngibingelele Ke omangubo. dumedise bo makobo. Ngibingelele omanyangakazi. Bangaka. Ngibingelele aboma-Osta. Ke dumedise bo ma-Osta. Ngibingelele nani Eh, Zulu. le lehodimo. Lapho engithanjiswe khona Mo le ratisitsweng ukuthi teng. ngiyophumula Mo khona ke tla phumula ngelanga teng. lokugcina. Ka tsatsi la ho Uma ngithe qetela. ngasebenza Ha ke ngokweqiniso. sebeditse ka nnete. Umama uyangikhumbuza Eh, mme namhlanje wangikhumbuza kajeno. ukuthi ngalandwa bodadewethu. Eh, ke ile ka latwa bana Ukuthi beso. ngesikhathi ngilandwa. Eh, hore ha ke latwa. Ngangilunge ngendlela Eh, eyisimanga. ne ke lokile ka Namhlanje tsela ya ukulunga semaka. kusekho kumina. Kajeno ha ke sa Ukhokheli lokile. sengimbheke Eh, emehlweni. moetapele ke mo sheba Ngimtshele mahlong. engikuthandayo. Ke mo jwetse se ke se Ngicela ratang. ukuzithathela Ke amazwi. kopa ho inkela Ebese mantswe. ngiyahamba ngiyosebenza Ebe ke lo ngiyabonga. sebetsa, ke a leboha. Thixo wamvula. Okokuqala ngisukuma nokuzibongela. Sa pele ke ema ka ho leboha. Ngibonge ukuvuswa Ke leboha ho tsoswa. umkhokheli. Ke moetapele. Ngiyazicelela Ke a namhlanje ikopela kajeno. emazwini aphumile. Mantswe a tswileng. Okokuqala ngibingelela umama. Sa pele ke dumedisa mme. Ngibingelela ingubo ezimhlophe. Eh, dikobo tse tshweu. Inyanga zaka-Israel. Dingaka tsa Israele. Ngibingelela umthunzi. Le moriti. Ngibingelela amadlela Ke ahlaza. dumedise makgulo. Ngibingelela umnyango Ke engangena dumedise ngawo. monyako. Nezulu Le lompostoli. lehodimo la moapostola. Bodadewethu, Bana beso. umama uyangikhumbuza Mme wa ukuthi nghopotsa. angisizelanga kule nkonzo. Ha ke a itlela Ngiye thutong. ngalandwa Ke ile ka bodadewethu. latwa bana beso. Uyangikhumbuza umama Wa nghopotsa ukuthi mme. into engayibizelwa la Se ke se isindiso bitseditsweng. lomphefumulo Ke wami pholoso ya kanye moya. nabakithi Ha mmoho le abashiya. baethu ba Manje sileng ngiyazibongela Ke a bodadewethu itebohela bana ngoba beso. namhlanje ngizwa amazwi Kajeno mantswe angivuselelayo a ntsuselletsang. angikhumbuzwayo A bodadewethu nkgopotsang bana ukuthi beso. umama isikhuni bodadewethu Mme o re patsi ayibuyele emuva e a sutha. Iyasondezwa. E tshwanetse ya Umama tumele. uyangikhwezela namhlanje. Ntate. Mme o wa Ukuthi nkgatumetsa mangivuthe kajeno. Ha ke bodadewethu tuke bana ngoba beso. sengithunya intuthu. Hobane ha ke se ke Angisekho tswa- emlilweni. ke tswa mosi, ha ke sa le yo Ngiyazixelela mollong. bodadewethu, Ke ikopela bana ngibe beso. ngumntwana ngaphansi Ke kwenceku nako, ngoba ngwana ka iyangibona tlasa inceku moetapele. bodadewethu Ha ke bona ukuthi mohlanka. angisahambi Ha kahle. ke sa tsamaya Ngiyazibongela hantle. Ke a bodadewethu. itebohela. Uyangithwala umama, uyangithwala umama wami, uyangithwala umama, uyangithwala umama wami, Okokuqala bodadewethu, Sa pele bana beso. mandisibongele usuku Ha lwanamhlanje. ke lebohe letsatsi la Athe uMangonyama kajeno. wandivusa Entse Mmatau a okokuba nam ndibalo ntsosa. kwabaphilayo. Ee, ke balo ba Ndisibongele phelang. amazwi Ke lebohe mantswe. athe aphuma namhlanje. A itseng a tswa kajeno. Ndibulise ugogo. Ee, ke dumedise nkgono. Ndibulise umama Ee, wam. ke dumedise mme Ndibulise wa ka. umanyangakazi. Ee, ke dumedise mangaka. Ndibulise amadlelo. Ee, ke dumedise makgulo. Ndibulise umnyango. Ee, ke dumedise mnyako. Nayo indlela encane Ee, le tsela e endathi sesane. ndenza ngayo kule Ee, ke ile nkonzo. ka tla ka yona Nam kgotsong. ndizibongele Ee, le nna namhlanje. ke itebohele Uyazi umama kajeno. utata izange Ee, uzothorisha. Paulo, ha ke tlo Uthi kuphela thorisa. bodadewethu O re fela bana ndizozithandazela. beso. Ee, ke tlo Uthi khona ithapela. ehlane O re bodadewethu lefelleng bana kulo mzi beso. waseTsakane. Ee, motseng wa Uthi ubusisekile ke Tsakane. O re o bodadewethu hlolofaletsehile. ngokungena kwethu bodadewethu. Ha o kena rona bana UMangonyama beso. angene phakathi Ee, kwawo Matau a kene bodadewethu. ka hare Uthi ho ona. umama bodadewethu O re mme bana ngelinye beso. ilanga Ka le leng la kwakukhona matsatsi. umlwelwe Ho na le owayehleli bolwele. ngasechibini. A dutse pela Uthi apho letsha. kwakunzima khona Eh, ho na le ukungena boima. bodadewethu. Ho kena bana Uthi kodwa beso. kwafika O ile uJesu. wa fihla Uthi wathi Kreste. ngokholo lwakho Eh, ka tumelo ya hao. uphilile. Uphetse. Namhlanje uthi Kajeno uMangonyama Matau, ngamazwi akhe ka namhlanje mantswe a uthi kuya hae. kuthi ngelinye O re ilanga ka le leng xa la kwahlukana le matsatsi, nyama nomphefumlo ha o kgaohana uthi nama le ngabe mna ezi nyawo mphefumlo. zawuthini Eh, na maoto a ngoba ngelo tla xesha reng? elo Eh, ka bodadewethu nako eo bana kwabe kufuneka beso. imisebenzi Eh, ho batleha le namhlanje mesebetsi. bodadewethu Eh, kajeno athi bana ngabe beso. namhlanje E ka ba ndiyakwazi kajeno na bana endikuzele beso. apha Ke a tseba se ngoba ke uthi se umama tletseng. ndizolahla O re mme ke tlo imithwalo lahla. endiyithweleyo. Eh, merwalo e ke e Ndiyabonga. rwetseng, ke a leboha. Ke ema le ho dumedisa nkgono. Okokuqala ngibingelela ugogo. Dumedise motswadi. Engibingelele umzali. Dumedise kobo tse tshweu. Engibingelele izingubo. Dumedise dingaka. Engibulise izinyanga. Difuba. Engibulise isifuba. Enamadlelo aluhlaza. Ba re kileng ra kena ka Enomnyango esangena ngawo. Masifika kule mbizo. ba le lehodimo le Engingakhohlwa izulu. Elompostoli. ke leboha Ngiyabonga. Engibonga ukuvuswa elangeni lanamhlanje. moo ke thabileng. Ngendlela engijabule ngayo. Re ne re sa tsebe hore le rona Besingazi ukuthi nathi uThixo uyasithanda. motswadi a re tlisetsa thuto bana beso. Umzali wasilethela imfundo, waletha imvula eTsakani. Kajeno bana beso, Nathi namhlanje etse motswadi. sijabulile mzali. Tsamaela hodimo motswadi wa ka. Sihambela phezulu mzali. Ulethe imvula eTsakani. Dala sikhala. Hore e tla ba e tla fo tla neng tsa ka Sifisa ukuthi umama uzofika nini. Namhlanje ilanga lifikile, imvula iyana, izibusiso zifikile. Bangilalele umzali uthi kule mbizo yabapostoli silethwe usindiso lomphefumulo. Bangilalele umzali, kuthiwa usindiso lomphefumulo kubili, uthi inyama nomphefumulo. Kumele sisebenze, kumele ngehlise inyama ukuze ngingene emsebenzini kaThixo. Ngiyabonga mzali. Namhlanje sizizwe esikhuluphale eTsakani, besingazi ngelinye lamalanga umsindisi uzofike. Ufikile umsindisi, siyabonga. Ngicela ungisondeze, ungisondeze mama, kuwe. Ngicela ungisondeze, ungisondeze mama, kuwe. Njalo bavuma, Entambama namhlanje Phirimaneng ya kajeno ngibingelela umzali ke dumedise motswadi, umama Ngonyama, ngibingelele uma ke Mveleli dumedise Matau ukwehla njalo, le mamboni o theoha jwalo ngibingelela indlela encane tsela e sesane eya kuleli zulu. e yang lehodimong. Ngibonge nami Ke lebohe le ngani ngoba umusa kamama mohau wa mme. uye wangifanela O ile nami wa ntshwanela ngabonakala le nna. ngivuswa elangeni Ka tsoswa namhlanje. letsatsing la kajeno. Ngizokuthandaza Ke tlo Mangonyama, rapela. nami ngithi ngibonge Nna ke lebohe. amazwi Manzwi omangonyama abo asethe Matau aqala ehlela aqala athela. ewami umphefumulo Kawakamoya. uthi umama namhlanje Ore mme kajeno, emangihambe ekukhanyeni, ha ke tsamaye uthi umama kganyeng. mangisuke Ha ke ebumnyameni tlohe lefifing. ngani ngoba mina ngihambisa ukukhanya, Ke tsamaisa uthi umama mina kganya. manje Ore mme emangibe kajeno, isikhuni ha ke be esisondezekayo ekulomlilo eze ngihambe ngiyovuthisa emhlabeni. Mzali, ngicela ukuthatha ngenze, ngiyabonga. Ke a leboha motswadi. Ngiqala Ke leboha ukubonga ithuba sebaka engilitholayo entambameni e ke se fumanang phirimeng ya kajeno. Ukuhlakanipha kwami E se ka bohlale kepha ba ka. kuyiyo intando kaNkulunkulu. Fela le thato ya Modimo. Engibonge futhi ukuthwalwa Ke leboha engizongena ngaphakathi kwalena ke ndawo kena ka rutulo eyinyama nomphefumulo nama le sahlangene. madi di sa kopana. Ngibingelele ugogo, Ke dumetse nkgono, ngibingelele ke umamveleli dumetse Mamboni. ukwehla njalo ukufika O theoha enzansi jwalo ho ya ngingakhohlwa fatshe. izulu Ke sa likamama lebala lehodimo. Umnyango omncane engithe ngangena Monyako o ngawo. mosesane. Umama ungipha imfundiso ngaphakathi kwami. Umpha dithuto Uphinda ka angikhumbuze futhi Wa ukuthi mina ngabizwa ngabizela Hore ke ile ukuzosebenza ka bitswa. ngaphansi kwalena Hore ke tlo ndawo. sebeletsa Uthi ka umama botulo. mangiqaphele Hore inyama nna yami ke hlokomele ngoba inyama yami nyama. yezongiphazamisa Nama ngelinye ya ka lamalanga. ke yona e tla Umama uphinde mphazamisa. ungikhumbuza ngalo ulimi Ungihopotsa ka uthi ke lelimi. mangiliqaphele kakhulu Nama lincane e tla ba- mara libhidliza lelimi le isizwe. lesesane Uthi le umama tla mangikhumbule ukuthi senya. mangaphakathi kwalena Nna ndawo o re ngaqala rutile. ngalandwa Ke ile ka landwa. engizosebenzela wona usindiso lomphefumulo wami Engizosebenza pholoso ya moya. engiyinxusela Ke kona ile ke ikopela. entambameni yanamhlanje. Phirimana Ngicela ya ukwehla kajeno. mama Ke wami kopa ho theoha. ngibe umntwana ngaso Ke be sonke ngwana ka isikhathi nako tsohle. umama angangiphuthazi A ska uma nhlokola. engidinga Ha a angithole nhloke. ngaso sonke A isikhathi mfumane ka nako umama uye tsohle. wangibekisela Eh, ngey'nkuni ule uthi uma ngabe mpunzi ubaso ka ukhuni olulodwa Awubenze lusheshe phansi. lushe luphele Iyasha kepha uma ngabe iphela. kuyinyanda Ha ile ekubonakala kgata. kuna ngiyabonga. Iyatuka, ke a leboha. Ngijulise, ngijulise mama. Ngithi mangibingelela bomama, A ke dumedise batswadi. ngibingelela ugogo, Ke dumedise nkgono. ngibingelela umzali, E ke dumedise motswadi. ngibingelela E ke umamveleli, dumedise mammodi. ngibingelela E boma-district boma district. ney'tulo Ka ngokulandelana. ditulo ka o Yazi latelana. ngathi ngavele ngicule Ekare nka ngoba bina. amazwi sowaphumile amaningi Mantswe a mangata a abebuyisa tswile. umphefumulo wami kgutlisa ukuthi mphefumulo abomama wami. bayasiqondisa. Bomme ba re qondisa Namhlanje. kajeno. Bathi mangibuyele emuva. Ba re ke kgutlele Bathi morao. mangibheke emuva. Ba re ke shebe La morao. engivela khona. Ba ke ile ka Ukuthi bula ngabe teng. kunjani. Hore ho jwang. Ngoba namhlanje Hobane izinto kajeno zitshentshile, dintho di tjhentjhile. zitshentshile izinto Kajeno namhlanje. dintho di tjhentjhile. Namhlanje sesiyabukwa nje. Kajeno Uma re a uthi sheba. uyakhuluma Ha o re wa bua, basemva kwakho. ba tla ka morao wa Kodwa hao. namhlanje Hona kajeno abomama bazosibuyisa. bomme ba tlo re Mama ngicela kgutlisa. ukufaka ama-hold club. Mme ke kopa Ngizwile ubuhlungu enhliziyweni yami. Ke utlwile Kodwa ngicela ukufaka bohloko. ama-hold Ke club. kopa o kenya Ukuthi uma ngithatha amazwi enu mama. Ha ke nke mantswe. Ukuthi angene athole indawo ngaphakathi. Angene afumane Mangathi sonke tulo. isikhathi makuphuma into. Isikara Kumele mina utsho. ngihlale ngikhala. Ke lle bana Angikwazi. ba. Ha ke tsebe. Ngiyacela. Ke a kopa. Amazwi aphuma kubomama namhlanje. Mantswe a tswa. Azongena kini. A tla kena Amazwi ho lona. Aphilisayo. Mantswe a Aphilisa phedisang, wonke a umuntu. phedisang batho Aphilisa kaofela. even nami. A phedisa le Njengoba ngihleli la nna. ngilalela. Jwale ke dutse ke Ngiyabonga. mametse, ke a leboha. Kokuqala ngisukuma ngibingelela abazali Sa pele ke dumedisa batswadi. ngizicelela uxolo. Ke kopa tshwarelo. Ngicela ke ngibingelele nabodadewethu Ke dumedise bana beso. ngokwehla njalo kuya ngezitulo Ho ya zomapostoli. ho ya phuthehong ya moapostola. Ngizile ukuzozithathela nama amazwi komangwenyama. Ke tlo inkela mantswe a Ngicela Mobatau. esami isikhwama masingabi ngesivuzayo. Mokotla wa ka Wonke ha o amazwi tla asethe butla. aphuma ngomangwenyama mawangene Mantswe a ngaphakathi tswileng ka kwami. Momatau ha thole tulo. Ngoba sithandiwe basethu. Re ratuwe bana Sithandiwe beso. thina sakhethwa saba ngabakhethwa. Ra kgethwa ra Omangwenyama ba kgethwa. bayasibuyisa ke. Ka mantswe Bathi a masithwale lesiphambano. A re rwaleng Masihlale sefapano. kule dwala. A re duleng Masingasuki lefikeng. kule dwala ngoba A kule re siyophephela tloha khona. lefikeng Sihlezi lena. sithembele kulo le dwala. Eh, re tshepe Liyasifundisa le dwala. Lefika le ya Ngicela re ruta. sihlale phakathi kwale dwala A re duleng ngiyabonga lefikeng bazali. lena, ke a leboha bana beso. Lo mhlaba uyazama zama. Ngibonge ntambama nje. Eh, ke lebohe phirimane ya Uyazi kajeno. ngibonga umzali Ke lebohe mohau wa motswadi. waqala wangithwala. A ileng a nrwala. Wazongibeka empilweni A mpeha bodadewethu. bophelong. Ngiyacela Ke a bodadewethu. kopa bana beso. Njengoba ngizile nami Jwale nebhasikiti ka yami ke tlile le esigodlweni bodadewethu. basket Ngizoshisa ya ka. konke. Ke tlo tjhisa Okunganapha tsohle. okunganabuthixo Ka sena esigodlweni bomodimo, sikahamba. sekgutlo sa Ngiyasicelela teng. Ntambama nje, bodadewethu, njengoba ngimzwile umkhokheli ekhumbuza nge-grandpa, bodadewethu, ukuthi zonke izinto zikhona kule ndawo, kepha kukumina, dadewethu, ungibuyisele enkolweni, bodadewethu, njengalo mfazi wapha iminyaka eminingi, bodadewethu, kepha ngenkolo wathasha ingubo kaJesu, bodadewethu, kwaba kuphila kwakhe. Ngiyabonga. Aphila, ke a leboha. Ngaphandle kwakho, ngaphandle kwakho. Nami ebusuku nje Amanye kajeno. nokubonga kuma E ke leboha mme. ngokuthi angithwale A rwale. ngifike ngikhuselekile, Ke fihle ke ngizongena sireletsehile. echibini, E ke bodadewethu, tlo kena letsheng. ngizithathele impilo Ke ikele bophelo. kanye nesizwe sikamama. E le setjhaba sa Ngibulisa mme. umama. E ke dumedise mme. Ngibulisa umama E ke Mveleli dumedise mamodi. kanye nezulu E le likababa lehodimo la ntate. engiyongena kulo Kenya. ngelinye ilanga. Ka le leng la Nami ngivile matsatsi. umama, bodadewethu, E kajeno uma bana beso, engivuselela ha a ntsoseletsa. engikhumbuza ngolando kwami A nkgopotsa ka ngokuthi ho lata. ngithunyiwe Hore ke rungwe. ngibalande Ke ezweni ba late lefatsheng. ngoba kulapho impilo Ke mo ikhoyo. bophelo bo leng teng. Nami ngiyabonga. Ke a leboha. Ngibonge nami ithuba, bodadewethu. E ke lebohe sebaka bana beso. Ngasithola esandleni A ke sikamama. fumane letsoho la Ngibingelele mme. yena ugogo, E ke bodadewethu. dumedise nkgono bana Ngibingelele beso. umzali, E ke bodadewethu. dumedise motswadi. Ngibingelele E ke umamveleli. dumedise Nginibingelele mamodi. nani nonke bantwana E ke dumedise bakamama. bana beso ba- Ngibonga ukuvuswa nami Ke leboha ekuseni. ukuvuswa hoseng. Ngibonge wona umgogodlo E ke oyisiphara, leboha bodadewethu. mogogodlo osipara. Wakamama, bodadewethu. Wa mme bana Wona beso. ongadinwa ukusithwala, Wona bodadewethu. osakgathali Ngizicelela nami ngokulwana. kumama, E bodadewethu. ke kopela ho Entambameni bana beso. yanamhlanje, bodadewethu. E phirimana Ukuthi ya mangibe kajeno. yilelo khuni elikhwezekayo, E ke bodadewethu. Kuthi lapho bana ilizwi beso. liphuma, bodadewethu, Ba lentswe le ngingalithathi tswa ngiliphenduphendule, bodadewethu. Ngiliphendule, Ngizicelele yona indlebe kaSamuel, bodadewethu, nalo ilihlo likamoya. Ngiyabonga. Ilihlo la moya, ke a leboha. Ngiyabonga, ngiyabonga abazali bami. Batswadi ba ka. Ngibonge ichibi entambama namhlanje Ke leboha letsha tsatsing la ukuthi kajeno nami ngiphumelele ukuze hore le nna eTsakane ke kgone ho tlatsa labo kane mama bazamazamisa khona mo bomme ba amanzi fuduwang teng metsi. La kufanele ukuthi mina ngingene Le ngiphume nna ke kene ke ngiphilile. tswe ke phetse. Mama, ngiyacela Mme, ke a kopa nabantwana engize nabo le bana ba ke tlileng le ngicela bona. ukuthi kule chibi Ke kopa letsheng la hao mabakhiphe konke, ba tshe kaofela, mabageze konke ba hlatswe kaofela imithwalo abazinayo. Merwalo ba tlileng ka Ngicela ukuthi yona bayishiye la, ba e siye teng bathi mona, babuyele emakhaya e re ha ba boela mahaeng baphilile, ba tse ba phetse, nalabasuke bangaphilanga le ba ne ke tswe ke ba sileng ba sa ngicela ukuthi phela, kungena kwabo ke kopa o kene ho kuleli bona chibe. ba phele. Ngicela ukuthi baphile. Ke kopa le Mawami, bona ba phele, mme wa ka. ngizwile mzali. Ke utlwile, motswadi wa ka. Ngizwile ngendlebe. Ke utlwile ka yona Ngicela tsebe. ukuthi indlebe yami Ke kopa tsebe ya ka ingangimangaleli ngenye ilanga. E se ka o emella. Yithi bewufundiswa, E re ha ke rutuwa, bewumamela, ke mamele, kodwa ukwazanga kwenza. Ke sa tseba ho etsa. Kufana nokuthi ngingezwanga lutho. Ho tshwana le ha ke sa etsa Ngithi selo. ngiyasicelela Ke mzali, ikopela, motswadi wa ka, ungafani nalowo muntu owaceda 38 ke years se ka tshwana le a qetileng 38 ahlele years eceleni a kwechibi. dutse ka thoka Ngicela letsha. ukuthi ngiphume la ngiphile, ngihambe ngiyobalanda, ngibiziwe nami, ngihambe ngiyolanda abantu bazosebenzela usindiso. Ngiyabonga mzali. Ngisize mama. Ngizothanda ukuqala ukubonga Ke tla qala ka ho leboha amazwi mantswe athe ehliselwa a ileng a wela ngaphakathi kowami Ka hare ho nna umphefumulo, moya wa ka. ebese ngibingelela umzali dumedisa mme othe wangithwala o ileng a nkuka ngomhlane wakhe ka mokotla obanzi, wa hae ebese ngibingelela naye uma Ke dumedise le ngubokazi, ene Makobo. ngibingelele kanjalo nomanyangakazi, Ke dumedise mangaka. ngibingelele naye umanesi, Ke dumedise ngibingelele manese. amadlela ahlaza, Majelo. ngibingelele kanjalo Ke dumedise nomnyango engangena nawo, monyako ke keneng ka ona. Ngibingelele kanjalo nezulu Ke dumedise le lehodimo la lomphostoli, engiyothi mangabe moapostola. bodadewethu E reng ha ke nami tsamaya, ngisebenzile, ha ke sebeditse, ngitholakale ngingena ke ngaphakathi kene ka kwalo. ho Uthi lona. umama ngiyongena ngaphakathi O re mme ke tla kwaleli kena zulu ka ho lona bodadewethu, lehodimo leo. ngemisebenzi yami Ka yona bodadewethu, mesebetsi ya ka. umama mayeqala O re mme ha bodadewethu, qala bana beso, engibuyisa a nkgutlisa bana bodadewethu, beso, eletha a imvuselelo tlisa tsosoloso ho nna, ngaphakathi komphefumulo ka ho ya ho wami, moya wa ngoba ka. engibonile Ka hobane a bodadewethu, mpone bana ukuthi beso, sengihamba hore ho ke ku-freeway tsamaya bodadewethu, freeway-ing bana uthi beso. umama O re mme bodadewethu, bana beso, bangikhumbule a ke hopole bana bodadewethu, ukuthi beso. mhlazane ngilanda Mohlang ha ke ne ke latwa bana bodadewethu, beso, ngangithandaza ke ile ka rapela bodadewethu, bana uNkulunkulu beso. ngimkhombe Ke mo supa mafini, kodwa maru wathumela Modimo. izithunywa O zakhe ile a romela ba ezimbili babedi ukube ziqale hore ha di zilethe kene ka hare ukuhlukaniseka ho engqondweni kgaohana yami, ka hare ho ukuthi kelello ngazi ya ka. ukuthi kunomphefumulo Hore lehodimo le le kanjalo moya, futhi kunenyama, ho na le yona uthi nama ubaba akekho hape. yohola bodadewethu, o tla laolang bana engazange beso. wenze umsebenzi, O sa ka wa uthi etsa namhlanje mosebetsi. umama bodadewethu Hore kajeko mme bana sengithi beso. mangithola ilizwi E re ha bodadewethu ke thotse lentswe bese bana beso. ngiyaliphenduphendula, E re ke nami leshabashebe bana beso. ngiyasicelela Le nna ke a ukuthi ikopela bana wonke beso. amazwi aphumile Hore mantswe a tswileng ngitholakale mona. ngibe umntwana, Ke thole ke ngibe be ngwana. nendlebe Ke kaSamuel be le yona tsebe ya kadadewethu, Samuele bana ngoba beso. indlela Ka hobane yezulwini ke yona tsebe ya ayihanjwa lehodimo. abantu Ha abadala, e tsamauwe ke kodwa baholo. ayihanjwa abantwana, E tsamauwa fela ke indlela bana. yezulwini E re tsela e bodadewethu lehodimong bana beso. incinyane, E nnyane-nyane. indlela yezulwini Tsela e bodadewethu lehodimong bana beso. iyenyukela, E nyolosetsa. indlela yezulwini Tsela e inameva. lehodimong. Mama namhlanje Tsatsing la kajeko. Uma ngonyama Ke dumedise mme. ngibingelele ingubo ezimhlophe, Le dikobo tse tshweu. ngibingelele inyanga Ke zezulu, dumedise dingaka. ngibingelele amanesi, Ke dumedise manese. ngibingelele amadlela Ke dumedise mapristi. ugondagendoyela uThixo wesikhwele, Ke dumedise kunye nani Zulu likababa. le lehodimo la ntate. Ngibonga ukuthwalwa umhlane Ke leboha ho rwala ke a motlotlo wa mme. A ke fihle mona. kwale ndawo Ha ke tlo fihla ngoba ka hare ho benginothando pleke ena. ngaphakathi kwami bodadewethu. Le lerato le ka Yazi hare ho nami nna. kuzothulula imithwalo engaphakathi komzwami. Merwalo e ka hare Yazi ho nangaphakathi ntlo ya ka. kwenyama yami bodadewethu. Ka hare ho nama Ngilahlele ya ka. ngaphakathi kwalo mgodi Ke umama lahlele ahlala ho ona ngibele sekoti seo se Ngingene senang mokgubu. echibini bodadewethu. Ke kene setsheng Ngingene bana naso beso. sonke lesizwe bodadewethu. Uthi cha ngime phambi kwaso Mo pele ya mme bana beso. Ngizicelela yona impilo Ke ikopele bona bophelo bana Yazi ngiyababonga beso. ababili abafika Ke a ba emzini kopa ba wami. babedi Yazi bana bangitshela beso. ngosindiso lomphefumulo. Ba ile ba ntjwetsa ka phelo Yazi ya moya. engangikhomba phekwe yintaba Ne naphekwa ke zo supa zonke kwana izinto. dithabeng bana Kodwa beso. bangitshela bathi Ba ile ba njwetsa ukuphila bana beso. kungaphathi kwale Ba re ho khaya. phela ho ka Namhla hare ho umuntu thuto ake enana. ngathi grandpa. Ha, ba re Yazi kule grandpa mme grandpa wa ka. ngaphathi kwale ndawo. Ka Uthi hare ho umama tulo enana. mangingafani naleya ndoda. Obanzi O sephara. Ngizozibongela ekuseni Ke tlo kwanamhlanje itebohela mama ho thapameng ya kajeno. Ukungena phakathi kwechibi Ho lakho kena ka mama hare ho sona Ngicela ukuthi letsha. ndingene ndiphelele Ke kopa ho mama kena ke felle mme wa ka. Nesizwe mama Le oye sona wandibeka setjhaba phambi kwaso seo mpileng ukuthi pela ndibe sona. ngumalusi waso Hore ke be mama. mohlokomedi wa Ukuthi sona. ndingene Hore ngobubanzi ke mama kene ka ho Ndishiye konke felletseng. okungalunganga Ke siye tsohle tse sa Ndishiye lokang. zonke izigulo Ke siye Ndishiye dikulo zonke kaofela. ezingangiphathi kahle Ke siye tsohle tse sa ntshwareng Ndiphume hantle. ndiphilile Ke tswe mama ke wami phetse. Ngokuhlwa kwanamhlanje mama Thapameng ya kajeko ndicela mme. ukuzozithathela yona idayari Ke ikopela ho itlo ngoba nkela wena mama diary. wami Wena mme wa ka. ubusowubonile ukuthi idayari O bone hore diary ya obukade ka. undinike yona kulo nyaka O no mphile uphelileyo yona ka selemo kade se nje fetileng. ngiphethe i-red pen Kgale ke tshwere yona Kade red nje pen. Ndimaka nge-red pen. Ke maka ka red Ndimaka pen. zona Ke izimposo. maka tsona diphoso. Ndingamaki okulungileyo. Ke sa maki tse lokileng. Ndizozicelela namhlanje Ke tlo mama wam. ikopela kajeko mme wa ka. Ndiyazicelela mama wami Ke ikopela namhlanje mme wa ka. ukuthi unginikeze yona Umphe yona. idayari yanamhlanje Diary entsha mme wa ka ukuze e ntjha. ngibhale imisebenzi Hore ke ngole elungileyo. mesebetsi e lokileng. Ngiyabonga Ke a mama. leboha. Ke tla qala ke itebola tsatsing la kasheno Ngizoqala lena. ngokuzibongelela ngena namhlanje. Ke leboha mokokotlo o sephara o kileng wa mpepa ho tloha fatsheng la Western Area ho Ngibonge fihla kwano. umgogodlo oke wangiteta. Ke dumedise bo Mmatau, Ngibulise bo omampostoli, Mmammoni, omamveleli, bo ma-district oma district ho ya jwalo tlase. ukuya Le njalo lona zansi. ledimo la ntate le be bang ke tla kena ho lona ha ke entse hantle. Nezulu likababa lethi ngizoyenza kahle ngizongena Ke qala kulo. ke itebola tsatsing la kasheno lena, ke leboha Mangizibongele mantswe a ba elangeni mme wa lanamhlanje behileng. ngamazwi Mme kamama. wa nkhopotsa ka hare ho nna. Apho uyangikhumbuza O uma nkhopotsa ka yona diary, o re o Ungikhumbuza mphile diary selemo se ngale fetileng. O re ke nako ya ka hore ke kgutlise diary eo bo ntate isikhathi wethu. sokuthi ngiyibuyisele. O re ke ikgutlise, ha ke ikgutlisa, ke Uthi ikgutlisa ke sa ngola mangiyibuyisele mesebetsi e meng. ngibhale imisebenzi Ke a yami. ikopela hore tsatsi la kasheno ke buke Ngiyakucelela e nami ntjha mme. ngivule entsha mawa. Ke ntse ke leboha le ona mantswe mme a wa ntshang ka hare ho nna. Ngivulele nawo amazwi E leng mawakhiphayo. kgopotso. Umkhumbuzo. Hobane a qadile a bona mme hore se ke lebetse hore ke Ngoba bitseditswe uyabona thutong ya ukuthi nami baapostola. ngizilibele O a ngenkonzo nkgopotsa hore hana ke yabapostoli. bitseditswe pholoso ya moya wa ka. Ukuthi ngizosebenzela O re ha nke ka hopola hore ke bitseditsweng, Noma ngingakhumbula ukuthi ke tla bonahala ke ngizelweni. ba yona thupa e bang ya kena ka Kodwa hare ho mollo. iswazi E bang ke kufanele hotetsa lingene mollo o se qalang hore wa tima Libethela bo wona dadewethu. umlilo lo Ke a ofele ikopela kwa- he le nna tsatsi la kasheno lena. Ngiyakucelela nami Ha o lelanga bonahale ke lanamhlanje. ba kganya. Mangibe lona Ke be kganya ukukhanya. setjhabeng se bang mme o mpeile ho sona. Ngoba leso sishaba Ke tlo umama tla ba kukela sifike kganya kuso. he tsatsi la kasheno lena mme. Ngiyacela Ke re ukubela- madedu bomnyama kuvele ukukhanya. Amen. Ngibonge ithuba engilitholayo Ke osukwini lebohe sebaka se lwanamhlanje. ke se tholang tsatsi la kajeko. Ngimbonge uNkulunkulu ukungithwala kwakhe Ke mo lebohe Modimo ka ho nrwala ha endaweni hae yase-Western Area pakeng sa Western area ukuzofika lana ho tlo eTsakane. fihlella mona. Bekungasikhona ukuthanda E kwami ne se ka ho rata hwa ka nokuthanda komuntu. le ho rata ha motho. Baningi ekade befisile Ba ukuza bangata kule ba ndawo, malakatsa hore ba ka tla kodwa bakwazanga empa ukufika. fela ha ba tseba ho fihla. Mina uNkulunkulu ungithandile. Modimo o ile a nrata Hayi nna. ngoba ngingcono. E seng ka hobane ke le Kodwa betere. kuba umusa Ebile kaNkulunkulu fela ka mohau wa Modimo ukufinyelela phakathi ho kwale fihlella ndawo ka hare ho tulo ukuthi ena. ngizokwakhiwa. Hore le nna ke tlo ahwa. Ngizobingelela ugogo, Ke tla dumedisa nkgono. ngibingelele Ke abazali, dumedise batswadi. ngibingelele Ke umamveleli, dumedise mme Mamoni. ngibingelele Ke izinyanga dumedise dingaka ukuya phansi. le ho ya fatshe. Ngiyambonga Ke a mo uNkulunkulu leboha Modimo. okungahlukile naleya ndoda A sa eyayithandaza tshwaneng- a sa tshwaneng le monna a sa ihora robeng, nehora lehora le icela hora. kuNkulunkulu. A kopa ho Modimo. Nami namhlanje uNkulunkulu uzophendula Le nna imithandazo Modimo o tlo yami araba merapelo ya ka ebikade kajeno. ngiyithandaza. E kgale ke ntse ke e Ngicela, rapela. ngicelela umuzi wami, Ke lebo- ngicelela ke kopa- ke isizwe kopela sikaNkulunkulu. setjhaba sa ka le setjhaba sa Namhlanje Modimo. uMangonyama ungibizile, Mme Mampostola engibizela ungibizile ukuthi kajeno. azongiphendula A mpitsitse imithandazo batla ebekade nkaraba. A tlo araba ngiyithandaza. merapelo e kgale ke e rapela. Namhlanje uMangonyama uzongiphendula. O tlo nkaraba mme Namhlanje ka tsatsi la ungipha kajeno. inhlonipho. O mfa hlompho. Uthi angibuyele emuva O re a ke ngikhumbule kgutlele morao ke ngalesikhathi hopole. ngilandwa Ka nako e ne ke emhlabeni latwa ka omdala. yona. Ha ne ke Uthi latwa bekade lefatsheng la ngisaba, kgale. Kgale ke benginamahloni, tshaba. Ke na le kodwa dihlong. namhlanje angisasabi. Kajeko ha ke sa Sengikhuluma tshaba. noma Ke kanjani, bua fela sengenza jwalo- noma jwalo- kanjani. Se ntse ke etsa jwalo le Namhlanje jwalo. uNkulunkulu ungibizile Modimo o mpitsitse ukuzongilungisa kajeko. mina Ho tlo nawe. mpankanya Angazi nna. noma ngizolunga Ha ke tsebe le hore yini. ke tla loka. uNkulunkulu uthi mayengena phakathi kwami, uthi ucela ukungena nami. Angazi noma ngivumile yini ukuthi angene nami. Ngiyabonga. Nam entambama yanamhlanje Le nna phirimaneng ya kajeko ndibonga ithuba ke leboha sebaka endisifumeneyo seo ke se thotseng ndiseyinyama ehlangane ke nomphefumlo. sa nama e kopane le moya. Ndiyambonga umama ngondivusa. Ke a mo leboha mme ka ho ntsosa. Wandivusa ngovalo. Ho ntsosa ka letswalo. Ndaze ndakhumbula ukuthi ndingubani. Ke ile ka le hopola le hore Ndibonga ke mang. nokundithwala kwakhe umama Ke leboha le ho nthwala endlini hae. yodaka Ntlong ya seretse. kwilizwe laseOrkney. Lefatsheng la Orkney. Ndazofika kule ndawo mama Ke a be ndifuna. ke a fihla sebakeng Ndilapha sena. namhlanje ndizozithandazela Ke mama. mona kajeko ke tlo ithapella. Nqwenela ukwehla namhlanje. Ke kopa ho theoha kajeko. Ndihlale kumaNgwenyama. Ke dule ho mme Ndize nabo mama ndizothandaza kanye Ke tlo nawe. rapela le wena mme Isizwe wa ka. ndithume kusona mama. Setjhaba seo nrommeng ho Ndizothandazela sona. sona mama. Ke tlo rapella sona Nendlu mme wa yenyama, ka, mama. le ntlo ya ka ya nama. Ndiyazicelela ke mama Ke ikopela namhlanje kajeko mme wa ka. ukuthi mandibe lukhuni Hore mama. ke be le yona lekgong. Elizohlala kulo Le tla mlilo. dulang mollong Ndingathi xa onana. ndiva ubushushu mama. E ha o ke utlwa Ndihlehla umva, bovarama. mama. Ke tla ke Ndibonga mama undivuselela Ke kopa namhlanje. tsosoloso ya hao, Wandikhumbuza mama Ile wa nhopotsa mme ukuthi wa ka. bafikile ababini Ba ile endlini ba yam. fihla ba babedi. Bathi ndithandazile Ba re ke kulungele. rapetse ho lekane. Ndizozithathela impilo mama. Ke tlo inkela bophelo Ndihambe mme wa ka. ndiyokwenza. Ke tsamaye ke lo Ndiyabonga. etsa. Nami ngiyalibongela thona namhlanje. Ke leboha sebaka sa kajeko. Ndibonge ukuvuswa. Ke leboha ho tsoswa. Ndibonge nokubakho apha Ke leboha bodadewethu. le ho ba teng monana bana Ngoba beso. unyathelwa kwami namhlanje Ka ho hata hwa ka monana bana beso. Sikuthanda kwami Ke bodadewethu. ke ho loka hwa ka. Thixo bengathandanga. Modimo a na sa rata. Ngengingafikelelanga Ha na sa bodadewethu. rata nke be ke sa fihla Ndiqale monana. ndibulise ugogo. Ke dumedise nkgono. Ndibulise umanceku wam. Ke dumedise Sona mamohlanka isipili wa ka. sami Ke bodadewethu. dumedise sepili sa Eso ka. ndizijonga kuso Seo ke itjhebang bodadewethu. ho sona. Ndibulise abantakwethu Ke dumedise bodadewethu. bana beso bana beso. Omamveleli bodadewethu. Bomme Mamveleli. Ndibulise zona iinyanga Ke zezulu dumedise dingaka tsa bodadewethu. lehodimo bana beso. Ndibulise ona amadlelo Ke dumedise majelo. Ndibulise bodadewethu. Ke dumedise bana beso. Mamshumayeli bodadewethu. Mama Mshumayeli bana Ndibonge beso. nababini Ke bodadewethu. lebohe ba babedi. Ababonakala bodadewethu Ho ileng bangena ha endlini bonahala yam. bana beso. Bandilanda Ba ile ba bodadewethu. ntata bana beso. Bandifundisa Ba ile ba bodadewethu. nruta bana beso. Ngalo elizulu Ka lona lehodimo lenana. Ukuthi elizulu Hore bodadewethu. lehodimo lena. Uyalisebenzela Wa le sebeletsa bana beso. Ungenwa Ho ngemisebenzi. le kenwa ka mesebetsi. Yiyo kungcinayo bodadewethu. Ke yone e tla nnang Nam paki ho namhlanje nna. bodadewethu. Le nna kajeko bana beso. Ndithi mama. Ke re mme. Ndiyalibonga namhlanje elanga Ke a bodadewethu. le leboha letsatsi la Elokuthi kajeko. mandikwazi ndifinyele Hore le nna ke bodadewethu. tsebe ho fihlella. Ndizocelela Ke tlo bodadewethu. ikopela bana Bona beso. abantwana bam benyama Bana ba ka ba bodadewethu. nama bana beso. Naso isizwe mama. Le sona Ondinikeze setjhaba sona seo o mama. fileng sona. Ukuze ilizwi Hore mama. lentswe bana beso. Endilikhupha phakathi kwabo E ke bodadewethu. tla be le ntshang ka hare ho Libonakala bona. lidala mama. Le etse ketso. Ngokwenza njalo mama. Ka ho etsa jwalo mme. Ndiyenzile umsebenzi wakho mama. Ke tla be ke entse mesebetsi ya Ondithume hao. wona O nrommeng bodadewethu. ona bana beso. Nani namhlanje. Le nna Mama kajeko. uyasivuselela Mme wa re bodadewethu. tsosolosa bana beso. Uyasibonisa O ya re bomama. bontsha bana beso. Usibuyisela kuthando lokuqala O re busetsa bodadewethu. legatong la kgale. Uyabuza umama O ya botsa mme bodadewethu. bana beso. beso. Ukuze la nhlonipho Hore bodadewethu tlhompho bana beso Iphelephi, e ngiyabonga. felletse kae? Ngisukuma ngokuzibongela. Ke ema ka ho iteboela. Ngibingelela umapresidenti. Ke dumedise mme mamoprese. Ngibingelela umampostile. Ke dumedise mme mampostola. Ngibingelela ingubo emhlophe. Ke dumedise kobo e tshweu. Ngibingelela umadistrict. Ke dumedise madistrict. Ngibingelela izulu lompostile. Ke dumedise lehodimo la Le moapostola. ngoma engisukuma ngayo. Pina e ke emang ka yona. Angizenzi. Ha ke iketse. Ngiyabonga. Ke a leboha mme wa ka. Ngiyabonga Ke a mo leboha mme. Ngiyambonga uThixo seTrinity. Ke a mo leboha Modimo wa Trinity. Wangilanda emahlathini. O ile a nlata dikgweng. Wangilanda O ile a umama. nlata mme. Wathi sondela. O ile a re atamela. Mama ngikhona. Le nna ke teng. Mina Thixo wakho. Le nna ke teng Modimo wa Mina hao. Thixo wakho Nna wenyaniso. Modimo wa hao wa nnete. Namhlanje ngingufakazi Nna ke paki ka bodadewethu. tsatsi la kajeko bana Ukuthi beso. uThixo wale Hore ndawo Modimo wa kgotso yena. uyaphila. Wa phela bana beso. uThixo wale ndawo Modimo wa kgotso yena bana beso. ubona emfihlakalweni. O bona mo sa bonweng. Wangithatha O mama. ile a ntsha mme. Wangigeza. O ile a ntlhatswa mme. Hey. Udadewethu. Bana beso. Ngikhuluma ngami. Ke bua ka nna. Uqobo lwami. Nna ka sebele. Mina ngiphuma Ke ebunzimeni. tswa boimeng bana beso. Kodwa uyangithatha. O ile a nka mme. Wangibeka lana. A mpeya hodimo. Suka la. Wa a nkentsha moo. Wathi hlala A la. dula nakwanana. Ngifakaza ngowenu Thixo. Ke paka ka Modimo wa ka. uThixo waseTrinity. Modimo wa Trinity. Engiwabonile amandla. Mo ke boneng matla teng. Ayisimanga. A makatsang. Aphilayo. A phelang. Do not give up. O ska ba leka wa give up. Ningalahli O ska ba leka ithemba. wa lahla tshepo. Ubunzima obhekane nabo. Boima bo kopaneng le bona. Ola uThixo akalali. Modimo o teng ka moo. Akazeli. Ha iketse. Uyabona imfihlakalweni. Wa bona mo o sa bonweng. Ngiyabonga mzala. Ngiyabonga. Ke a leboha. Ndibonga umampostoli Ke leboha mme mampostola ukundithwala kwakhe ho nrwala ha hae eCartonville Carltonville. ndizofikelela la. Ke tlo fihlella mona. Ndifike apha mampostoli Ke fihlela mona mme emva kowani ho mora ha one. kodwa andikwazi ukuhlangana nawe. Empa fela ha ke tsebe ho nka kopana. Andikwazi kuhamba. Ha ke tsebe ho tsamaya. Kunento ehla ngomlenze. Ho na le ntho e theohang ka leoto. Ezinaliti. E leng Ndihlali dinaliti. kulaa bhasi. Ke dutse Nangona beseng ndincedwe eo. ngomnye umadistrict. Ke thusitswe ke mme madistrict o mong a nang tataisa. Ndabulisa uMangwenyama Ke a dumedisa bodadewethu. mme Mateu bana beso. Ndibulise ingubo emhlophe. Dumedise kobo e tshweu. Ndibulise umanyanga. Dumedise manganga. Ndibonga amazwi andizushumayela Ke leboha namhlanje. bantswe, ha ke tlo rera. Ndibonga uMangwenyama. Ke leboha Ukuthi Matau. ndilahle yonke le nto Hore ke lahle kaofela endinayo. e ke nang le yona. Bodadewethu, Bana beso. akukho mntu mnye Ha hona le motho a le mong ongahlukanisa o tlang kgaohanyang le moapostola. ebunzimeni. Boimeng. Ekudala ndihlanyuka. Kgale ke theosa ke nyolosa. Endisindisa ezintweni. A mpholosa Cela dinthong. lo Sathane mampostoli Ke kopa esuke. Satane a tlohe ho nna ona. Ke a leboha. Isize mama ngiyasuki endaweni yami yokulinda nalaphi imimoya ivukuza ngamandla. Isize mama, isize mama ngiyasuki. Ke buisa uMamveleli, ngibusa umama district, ngibusa uMarhamete Oster, uMamPrisita, uMamshwayeli kunye nendlela encane ndiyazibongela namhlanje ila namhlanje Thixo sewandithwala kweseCartonville. Uma wendisisile endizisile apha yazi ngenhloso yami kaNkulunkulu wami kwendela nami namhlanje. Ngiyabonga ke amazwi kamama namhlanje. Umama sendivuselelile endikhumbuza ngolwanda lwam. Umama undisusa kude undisonga uba ndandibiziwe mna ndasoloko zaapostolo ndamiswa kule altari ngumprisita. Wathi umprisita ndiyavuma nawuphethe ngolu hlobo. Ndathi mna ngosizo lwakho ngokwenza njalo. Wathi ndiyamlahla uAdam omdala ndithatha uAdam omtsha. Ndazivumela odadewethu ubantu mama namhlanje ukuthi mna ndibuyele emva apha endilanda khona. Oko bendithembise kumprisita andisakwezi. Ndiyazibongela namhlanje kumama namhlanje ukuthi namhlanje ndiphela amazwi endivuselela ukuthi mandihlala abantu bekhona ndihloniphe inkokheli yam ndilahle zonke ndizocela amandla ndizocela impilo ndizocela ukwenza kahle endlela yakho yamama. Ndiyabonga. Ngisondela kuwe mama wami ngemithwalo. Ngisondela kuwe mama wami ngemithwalo. Akekho omunye, omunye ongangethula emithwalo engithwele. Ngisondela kuwe mama wami ngemithwalo. Akekho omunye, akekho omunye ongangethula emithwalo engithwele. Ngisondela kuwe mama wami ngemithwalo. Le nna ke lebogela go tsoswa Ngibonga ukuvuswa phirimaneng ya kajeko. intambama yanamhlanje. Ke dumedise batswadi, Ngibulisa ke abazali, dumedise mamveleli, ngibulisa ke uMamveleli, dumedise ma-district, ngibulisa ke uma-district, dumedise ma-oster, ngibulisa uma-oster, dumedise ma-priesti, ke mapristi dumedise le lona lehodimo la naluzulu ntate. likababa. Le nna ke tlo itebogela ka Nami tsatsi la ngizozicelela kajeko. namhlanje Yaka mme a setse a ntshitse mantswe, njengomama esekhupha Ke tlo amazwi, inkela. ngizozithathela mantswe a mme a beileng la umama kajeko. abeke Hore ke khona tswe ke lo sebetsa. ukuthi ngihambe Ke tlo ngiyoyenza, ntjhafatsa diary ya ka ngizontshafatha idayari ka yami tsatsi la kajeko. ngelanga Ke namhlanje, nne ngwana, ngibe ngumntwana. ke tsebe hore mo mme a mpatlang teng. Ngiyazi ukuthi la umama ngifuna Ha khona ke na mantswe a mangata. anginawo amazwi Ke tlo amaningi. inkela ona mosebetsi. Ngizozithathela Ke umsebenzi, ikopela go motswadi. ngizozicelela kumzali, Ke lo sebetsa. ngihambe Hoba ho kile ngiyosebenza gwa kena ba babedi ka ngoba hara kwangena ntlo ya ka. ababili ngaphakathi komzi wami, Ba mpontsha ka lerato. bangibonisa Ke ngothando, bontshe lerato le kajeko. ngibabonise Le nna nami ke a uthando, leboga. nami ngiyabonga. Nami ngiyazibongela elangeni lanamhlanje. Ke itebola tsatsing la kajeko. Ngibonge lona uthando Ke lebohe lerato. Ngibonge nawo umgogodla kamama othe wangithwala. Ke lebohe lona mokoto wa Ukuba mme o ngizongena kile wa ngaphakathi ngithwala. kulo leli bhavu Hore elangeni a tlo mpeya ka hare ho lona bata ena. Ngizoshiya zonke O ezinganabuthixo. tlo siya kaofela tse Ngibuyisa senang lona Modimo. idayari endala Ke tlisitse yona diary ya kgale. Ngithatha yona entsha Ke nka yona e ntjha bana Ngoba beso. mangenze kahle bodadewethu. Hore ha ke entse hantle. Njengesithembiso engasenza phambi Jwalo kwakhe ka tshepiso upristi ke ile ka e etsa ho mme. Ngibuyele ebuntwaneni Ke kgutlele bongwaneng bana beso. Ngizazi koba ngubani Ke itsebe hore ke mang bana Ngihlale beso. kuyo yona inkokheli yami Ke ngaso dule sonke ho isikhathi. mohlanka wa ka bana beso. Ngicelela wona amandla Ke ngiyabonga. ikopela matla, ke a leboha. Oh mama ngiyabonga. Oh mama ngiyabonga. Mathapameng a kasheko. Ntambama nje. Le nna ke leboge. Mangibonge. Mokokotlo. Umkokotlo. O kileng wa mpepa. Oke wangiteta. Go tlhaga lefatsheng la Motlhakeng. Ukuvela Go fitlha eMohlakeng. lefatsheng la Tsakane. Ukufika la Gore le eTsakane. nna, Ukuthi ke nami. tlo o tsoseletsa. Ngizovuselela. Mohlomong, Mhlawumbe. Talente. Italente. E nkileng ka e fiwa. Le engike Ke ngayiphiwa. dumedise nkgono. Ngibulise Ke ugogo. dumedise mme. Ngibulise Ke dumedise umama. Makobo. Ngibulise Ke uMangubo. dumedise Mangaka. Ngibulise uManyanga. Le legodimo. Nezulu. La mme. Elikamama. O re mme kasheko. Uthi uma Ha namhlanje. tshomolla. Makaqala. Ngibusetsa morago. Angibuyisele Wa emuva. nkgopotsa. Uyangikhumbuza. O re ke latilwe ka lerato. Ukuthi ngilandwe O re letsatsing ngothando. la kasheko. Uthela ngena Mme o tlo namhlanje. hlosetsa. Umama uzovuthelela. Mollo. Umlilo. O kileng wa bonagala. Lo uye wabonakala. Mohlomong o tima. Mhlawumbe O re letsatsing utima. la kasheko. Elangeni la namhlanje. Mme wa ka o re tsebe tsaka. Uthi indlebe Haeba di zami, mamela, mazithi e tse sa mamela, lokang. ezingalunganga. O re go betere. Kungcono. Ke kene ka tsebe e le nngwe. Ngingene O ngendlebe re haeba enye. mohlomong, Mhlawumunye ngendlebe. leihlo la ka, Ilihlo le lami. mpontsha tse sa Libona siamang. O re go ezingalunganga. betere. Kungcono. Ke le tlose. Ngilisuse. Ke kene ka leihlo le le Ngingene leng. Mmusong wa ngelihloliwa. mahodimo. Ezulwini. Letsatsing la kasheko. Elangeni la Le nna ke a namhlanje. itebohela. Nami ngiyazicela ngiyazibongela. Uyinkosi yezulu. Ngiyabonga ntambama namhlanje. Ke a leboha phirimaneng ya kajeko. Ngibonga mangithe ngavuswa nami. Ke lebohela ho tsoswa. Ngibonga umzali mayethe wanginikeza amandla. Ke lebohela motswadi a nfileng Ukuthi matla. nami mangifinyelele Hore le nna bodadewethu. ke tlo fihlella. Lapho umangwenyama engifuna Moo khona. matau a nhlokang teng. Ngibulise umama Ke bodadewethu. dumedise mme bana beso. Ngibulise nani nonke. Ke le dumedise kaofela. Ngokulandelana kwenu. Ka ho latellana ha lona. Ngizithabathela amazwi. Ke inkela mantswe. Athe umama wangikhumbuza namhlanje Umama bodadewethu. angihopotsa. Ukuthi ngalandwa Hore ke ababili. ile ka latwa ke ba babedi. Ukuze ngifike la Hore ke bodadewethu. fihlelle monana bana beso. Yilapho ngithi ngiyazibongela nami Ke ka moo ke re namhlanje. ke a ikopela bana Uma beso. uvalo lithe lavuka Ha letswalo ngaphakathi le ile la kwami. tsoha. Ngaba khona bodadewethu. Ke a ba teng bana Lapho beso. umangwenyamakazi engifuna khona Moo Mantau bodadewethu. a mpatlang teng. Ngadela konke bodadewethu. Ke a tlohella kaofela. Ngadela umbhede wami Ke a tlohella bodadewethu. bethe ya ka bana Ney'ngubo beso. zami ezishisayo Le dikobo tsa ka bodadewethu. tse tjhesang bana Ngoba le beso. nyama ndingayikhathalelanga Hobane nama ena ke bodadewethu. sa e kgathalla Ngoba bana beso. izangishiya noma kunini Ka hobane e tla bodadewethu. ntshiya na e ka ba neng. Ngihluphekela umphefumulo Ke bodadewethu. hlophela ona moya Yena bana lo muntu beso. ophila ngaphakathi Le yena motho a kwami. phelang ka hare ho Ukuthi nna. naye malifike lelo suku Hore letsatsi le bodadewethu. tshwanang le le ha le fihla. Kutholakale ukuthi leli zulu Ho bonahale bodadewethu. lehodimo lena na bana beso. Liyangifanela nami La ntshwanela le bodadewethu. nna bana Ngiyabonga. beso. Ke a leboha. Ngizoqala ngokubulisa Yena mme motswadi. umama umzali Ka mokokotlo wa hae. ngomgogodlo wakhe Phara. O banzi. Othe wangipepa. Uvele eForgeville. Ngaze ngazofika. Ngiyabonga ma. Mamveleli. Ngizobolisa Mamveleli. Ngibulise ma district. Ngibulise ma district. Ngihle njalo. Ngiyitulo Ngiyitulo wona munyako. Ngibulise nawo umnyango. Ongene ngawo bodadewethu. Ngiyacelela nabodadewethu ngalo mzuzu ukuthi ngingene bodadewethu kule bhavi njengoba umama ichibi bodadewethu. Ngicela ukungena nani ngishiye bodadewethu zonke ezingenaphawu. Ngizwa umama bodadewethu engikhumbuza ngokulanda kwami bodadewethu ukuthi ngalandwa ngababili ngihleli ngingayazi into ngezulu bodadewethu. Bangibonisa bodadewethu bathi ngizosebenza ngizosebenzela usindiso lomphefumulo wami. Yiyo engizise lana bodadewethu ukusebenzela usindiso lomphefumulo. Ithi ngelanga lokugcina ngingene ezulwini bodadewethu. Ngiyacelela ma wami, ngicelela umsebenzi mama wami ukuthi nami ngibe nomsebenzi. Nami angibakhokhelayo bodadewethu bathathe ilizwi, nami ngithathe ilizwi. Ingathi ngelanga lokugcina kubonakala iy'nyawo zami ayangimangalela ukuthi bengihle ngisenyuka, kodwa izulu bodadewethu lona lengangithembiswa lona zange ngikwazi ukulibona. Ngiyabonga. Mama ngifihle, mama ngifihle, mama wangifihle, mama wangifihle, mama wangifihle, ngifihle kuwe. Mama lendlela, lendlela inamele. Nami ngiyabonga. Ke leboga mantswe. Ngibonga amazwi. Ke dumedisa mme Matau. Ngibulisa Mangonyama. Ke dumedisa bo Mamveleli. Ngibulisa oMamveleli. Ke dumedisa ditilo ka go latelana. Itulo ngokulandelana kwazo. Ke dumedisa lone le godimo. Ngibulise nalo izulu. Le tla reng ha ke ile ka inkela Elizothi mangenze mangithathe ilizwi. Mantswe a tswileng mona. Amazwi akuphume lana. Angikhumbuzayo. Gore ke tswa kae? Ukuthi ngivelaphi. Gore ke tle ke fitlhe mona. Ukuthi ngize ngifike lana. Mme wa ngikhopotsa. Uyangikhumbuza gore uma. ke ile ka lata. Ukuthi ngiye Le nna ke ngalanda. tshwanetse ke ba late. Nami fanekele Ke tla le ngibalande. bone mo legodimong. Ngize nabo la ezulwini. Ka mantswe otlhe a tswileng. Ngamazwi wonke Ke ikopela aphumile. gore le nna. Ngizicelela ukuthi Ke a nami. nke mantswana. Ngiwathathe Ke la mazwi. tsamaye. Ngihambe. Ke ye kwa lefatsheng. Ngiye emhlabeni. Ke a leboga. Ngiyabonga. Nyathela lapho, ndinyathele khona. Maria, nyathela lapho, ndinyathele khona. Owe, we Maria, we Maria, we Maria, nyathela lapho, ndinyathele khona. We Maria, we Maria, we Maria, nyathela lapho, ndinyathele khona. Maria, nyathela lapho, ndinyathele. Maria, nyathela lapho, ndinyathele. Maria, nyathela lapho, ndinyathele khona. Nami ngiyabonga. Le nna ke a leboha. Ngibonga kona ukuthwalwa. Ke leboha ho rwalwa. Ukuthwalwa nguye yena umama. Ho rwalwa ke yena mme. Usuka endaweni yaseFortune. Ho tswa lefatsheng la Fortune. Ukuthi nami ngizofika eTsakane. Ngizofika mona Tsakane. Ngibulise yena umama wami. Ngidumedise mme wa ka. Ngibulise zona ingubo zami. Ngidumedise tsona dikobo tsa ka. Ngibulise zona inyanga. Ngidumedise dingaka. Nazo sonke isizwe samama. Setjhaba kaofela. Ngibonga wona amazwi. Ke leboha mantswe. Umama ndinikeza wona. Mme a mfang ona. Umama uyandibuyisa bodadewethu. Bana beso. Undibuyisa ngalo lona ilanga endathi ndalandwa ngalo. Undikhumbuza ngemisebenzi bodadewethu. Nami ndicela ukuzithathela. Ndicela zona isizwe endisikhokelayo bodadewethu. Njengokumama endikhumbuza, endibona badadewethu, ukuthi sendiphumile endleleni. Cela ungene endleleni bodadewethu. Thatha amandla ntambeni basebenze. Bana beso nako e fihlile. Bodadewethu, isikhathi sifikile. Ura le motsotso e fihlile. Iiyure nomzuzu zifikile. E kgale le letile. Leyo kudala uyilindile. Bana beso ke nako. Bodadewethu, isikhathi. Le dutse mo serameng nako e telele. Nihlezi emakhazeni isikhathi eside. Re le utlwela botlhoko. Sinizwela usizi. Bana beso ke nako e botlhoko e tla tlang. A gona nako, ayisikho isikhathi esizakuza. Go teng nako e botlhoko e tla tlang. Kunesikhathi esibuhlungu esizawuza. La mo mpho ya hao e tla o botsang teng. Lapho isipho sakho sizakubuza khona. Gore ke ne ke na le wena lefatsheng. Ukuthi benginawe emhlabeni. Ke ne ke tshwere ke tlala ha wa mpha dijo. Bengiphethwe indlala awuzange wanginika ukudla. Ke ne ke nyorile ha wa nnosa metsi. Benginxaniwe awuzange wangiselisa amanzi. Motho o mongwe a nnosa metsi a babang. Mhlambe bongiselisa amanzi ababayo. Ke ne ke gatsela bana beso. Bendigodola bantakwethu. A sanke wa nkapesa. Awuzange wandimbathisa. Ke nako o ipotsa o ipotsisise. Isikhathi uzibuze uzibuzisise. Gore sefapano se o ka se jarang. Ukuthi esi siphambano uzawusitshatsha na? O tla se jara ka mang tota na? Uzawusithwala ngokwenyani na? Ke a leboga. Ngiyabonga. Ke kopa pina ko Mampeleke a re theohele. For abantu abangaka. Oh, Tato. Oh, Tato. Tato ya. Ayisongekanga. Incedise. Ifake sophezulu. E batho ba Modimo. Sicela nikhiphe impahla emaplastikini. Impahla emaplastikini. Nibekeni phezulu. Ke kopa ba ba sa tshwarang uniform ba emelle. O sa tshwarang uniform mme a tlo apara a emelle ke mmone. Sicela abalapha ba ba phakama. Re a le kopa bana beso phahama. Le ba ba ka mo. Na ba ngapha. Ke tsamaya hantle nna. Bye. Mna sendizenza inkosazana, andisafuni mna ngoku mna ukuhamba ndiye ezweni. Ngani? Ngoba izwi sendilifumene, sendinomona ngoku mna ngalo. Banintsi abantwana basekhaya abahluphekayo lapha ezweni, ababhizi balokhu bemthandaza lo Thixo, bemfuna lo Thixo. Kanti uThixo uthumeze ethini uba masihambe siyongena phakathi kwezaa zindlu, sihambe sobahlangula abantwana bakaThixo. Okusho ukuthi thina namhlanje singoMoses uba namhlanje ukuthi sihambe sokhulula abantwana bakaThixo ezandleni zakaFaro, ezandleni zobugqila, sihambe siyobakhipha. Nami ngiyabonga. Dankie boma wami. Ngicela ukuyibuyisela emthethweni. Mangabe sinendlebe siyophumelela naseyintweni zasenyameni ezikamoya ke zizobe seyiphindaphindiwe. Uthe uMangonyama mangabe suka la sishaye ngo short stick. Ngiyacela boma bami singaphoxani, kungabe ngazuthi ene kukhona obeka kangcono kunomunye. Sithatheni le short stick, labantwana nje basahleli ngoba befuna ukulizwa lelizwe, ngoba besafuna ukuya emazikweni. Ngiyacela bomamami kini nonke, akekho osenze kabi, ngithi angiyiqalise nje kanje ukuze sonke senze ngendlela, sazi ukuthi abantwana njengoba bela bonke bafisa ukuthandaza bese bebuyela emabhasini noma ey'ndaweni zokufuthumala. Ngiyacela-ke ngibonge ithuba uma besinikeza incwadi, usinikeza incwadi yokuphila. Boma bami mina sengizwile, angisezukuyiphinda. Ngicela uma bengena phakathi kwaleli chibi, ngicelele lezi zinhlupheko ezingaka esiza nazo phakathi kwale ndawo, esisuka nazo emakhaya, esisuka nazo emabandleni. Ngicelela ukufa konke, izigulo zonke, ukuthi alisale kuleli chibikazi likaMangonyama, ukuthi noma besiphindele emuva siphinde sikhonze kahle ngokukhululeka. Nami ngiyabonga. Ngingaqhubeka bodadewethu. Ngicela ukubingelela nami, ngingezi ukuba mude, ngibingelela umzali, ngibingelela odadewethu, ngibingelela inesi, ngibingelela umpriest ekwamadlelo, ngibingelele umshumayeli, ngibingelele nalizulu lakababa. Nami ngizozibongela namhlanje, ngikwazile ukuthi ngisuke le ezweni lase North ngize ngifike lana. Ngiyibongela bodadewethu, nami ngithi ngizongena kuleli chibi umama asalizamazamisile. Uthi umama njengoba sila siyamakhanda, mawungafiki unje uphume unje. Uthi masithathe idayari le ya last year sizibheke kuyo, sithathe idayari entsha siyoyiqala. Nami ngithathe yami idayari, nami ngiyoyiqala, nginibone next year. Ngiyabonga. Ukuvuswa ekuseni kwanamhlanje, inyama isahlangene nomphefumulo, ngoba baningi abebelifisa leli thuba kodwa abazange balithola. Kodwa bheka mina umusa ongaka, uthi athe wangipha wona, nami ngibingelele omama ngokulandelana kwabo, ngibonge amazwi athe ayehliswa ngaphakathi kwami. Nami ngiyafisela bodadewethu ukuthi ngibonakale ngiwathatha, yazi ngiwafake khona esenzweni. Uyawazi umama umthandazo wami engithe ngaqala mangipaka isuitcase lami, ngabonakala ngiwuthandaza, ngicelela sona lesizwe esathi sabekwa phezu kwesandla sami, ngicelela umndeni wami imbala. Ngiyabonga. Ndibulela ukuvuswa entamambeni yanamhlanje bodadewethu. Ndibulisa mama ngokulandelelana kwabo. Ndibulela uThixo engithwele endaweni yase-Orange Farm wazondibeka la. Bengingasazi ukuthi mina ndizawuba lapha namhlanje ngoba siyawathatha ama-decision kodwa uThixo agqibe nge-plans. So yingakho ndimbonga namhlanje, ndibulisa mama ngokulandelelana kwabo. Ndibulise kunye nani bodadewethu. Namhlanje mna ndize netasi yam bodadewethu e-empty, kodwa bendizozithathela amazwi endizawufika ndiwafumane la, azawufika abe yimpilo ngaphakathi kwam bodadewethu. Ndiyacabanga ukuthi sonke size sinjalo bodadewethu. Ndiyabonga. Noma ngabe kuhle, noma ngabe kunzima empilweni yami, noma ngabe kuhle, noma ngabe kunzima empilweni yami, ngizobekezela. Ngithanda ukunibulisa nonke. Mina my prayer ikumculo. Kodwa ngithanda ukubonga amazwi esiwanikeze abomama namhlanje ukuthi nami ngizifune, ngizifunisise ukuthi ngizokwenzani la enkonzweni. Ngingubani kule nkonzo? Nami ngihlale la ngibeke khona. Ngiyabonga. Wena wethukile, Namhlanje ewenzele incebo wami umphefumulo nami ndabalela kwabavukile. Bulela umhlana othe nami wandisusakela se-Orange Farm wazondibeka phakathi kwale ndawo. Ndibulisa umama wami uma ngube mhlophe, andibulisele ogogo, ndibulise zonke izitulo ngokulandelelana kwazo, ndibulise izwi lelihle likaThixo elandibiza nami ndaba phakathi kwale ndawo. Ngelanga lanamhlanje ndingambongi ndithini uThixo onenzele inceba nami ndafikela phakathi kwale ndawo. Abamaninji amapleni ngawethu, kodwa izenzo zezikaThixo zokuvuka komphefumulo phila. Ndiyambonga uThixo, inkosi, ndiyabulela. Le nna ke ema ka go itebogela, le nna ke ema ka go itebogela ka tsatsi la kajeko. Ga se ka go itse gaka, ga se ka maatla a ka gore le nna be ke kgonne go tsoga, ke ka one mohau. Ke simolola ke dumedisa bana beso, ke dumedise ene mampostolo, ke dumedise mamveleli, ke dumedise sephosang bana beso ma district, ke dumedise le bomme ba botlhe ka go latelana le legodimo la ntate. Bana beso, mme o buile ebile ha ke tlo repeata se se buileng. Bana beso, le nna ke a ithapelela kajeko bana beso gore le nna ke itseele bana beso diary e ntšha bana beso, ke latlhe la kajeko bana beso, ke kwale diaryng e ntšha bana beso, ke tsamaye bana beso ke ko romilweng teng bana beso, ke dule bana beso mo ke beilweng. Ke a leboga. Nami ngiqala ngokubonga ithuba kulanga lanamhlanje, ngibonge wona umhlana kamama ukungithwala lapho ngisuka khona endlini kuzofika kuyona le ndawo. Ngizibongele nami kulona langa lanamhlanje ukuthi ngithole leli thuba lokuthi ngime lana ngizosicelela kuyena umama. Ngicela ukubingelela kuyena umama, ngibingelele nakubodadewethu, ngibingelela kulona isiZulu likababa lapho kuzothi mhla ngishiya le nyama noma kuba mhlawumbe ngizoba ngiyenze kahle engizothola khona ukuphumula bodadewethu. Angizoshumayela kulanga la namhlanje bodadewethu, kodwa ngizothabatha umama ubekile bodadewethu, nami mangibe uloyo ndoda loyo ke yaqala yangena ma iqhibi lizanyazanyiswa, nami mangingene bodadewethu ngiphume nayo impilo, ngihambe ngiyokhona ezweni ngiyobalanda. Ngiyabonga. Ukuzibongela, ngibonga uNkulunkulu wami othe waba muhle wangithwala ngisuka endaweni yaseSoweto wazongibeka endaweni eseTsakane. Bengilibe leli usuku ngilindele selokhu mama asinikeza ukuthi siza eTsakane. Ngithi ngicela ukuthi uNkulunkulu angibeke ngize ngifike eTsakane, ukuthi mangingena eTsakane mangiphuma ngingaphumi njengoba ngingenile. Amagama amaningi umama usewakhulumile. Ngibungise bodadewethu, ngibungise umampostoli, ngibungise umamveleli, ngibungise nabodadewethu nezulu lami ukuthi mangabe ngenze kahle ngingene kahle. Ngicela ukuthi nami mangabe ngisuka la mase ngibuyele ekhaya ngithole konke kade amanikiniki engiwashiye ekhaya, ngiwathole wonke asengasekho, ngithole indlu yami kahle, konke kukuhle. uNkulunkulu angipha amandla ukuthi konke noma ngithandaza ngithandaze uNkulunkulu azwe umthandazo wami. Ngicela abantwana bami basemoyeni nabantwana bami benyama ukuthi uNkulunkulu abaphe amandla, nabafuna umsebenzi bathole umsebenzi, uNkulunkulu ababusise ngakho konke. Ngiyabonga. Ngibonga ukugcina nokuvuswa. Ngicela ukungayi kade. Omama bathe sifike elijikayo kuyabanda, ngoba ngibelieve ukuthi ngicela ukuthi ngingashumayeli kade, ngoba ngolesine ngiyashumayela. Ake nginike ingane zompostoli ithuba lezi ezicele emisebenzini ukuthi zibe khona namhlanje. Engikubongayo nje, ngizobonga ukugcina nokuvuswa. Ngiyabonga. Isivuma vuma.